wanazovumba bayatimu londo wanazovumba natetoka mabisa wekapepia yenza Oshimu bayatimu londo wanazovumba Sekunjalo ke madoda Nkosi yomasikandi igcwa Melisha bafowethu asihlangana eThekwini abalandeli bami abaningi aba over 1 million ngizobahlangabeze workshop ngizobe ngihamba nabo ngenyawo kuloko niyazi yani bafowethu ukuthi angiyena umculi mina uvanzi otholakala nje noma kanjani noma kuphi kodwa kuloko